Sesiphinde sagqemeka engenqwantwala ingozi lapha endimini kaMaskandi odabeni olubhalwe Ilanga Newspaper oluthi akasekho emhlabeni umculi kaMaskandi uNkosazana Dumisile kaManana Mthalane obehola phambili iqembu iMithende. Kuthiwa ushone ekuseni esibhedlela eFoslo eGoli. Leli qembu lisungulwe eminyakeni edlule uDumisile kanye nomyeni wakhe uSimo Sakhe Mthalane ongasekho baseMakhabeleni kwaDinda eKranskop. uNkosazana Nomusa Ntuli naye ongasekho owayedabuka kwaNgona eNkandla kanye noBuselaphi uNkosazana Buselaphi Xowa wakwaNongoma. Sekuphinde futhi wasiphinda lokho endimeni kaMaskandi ukuthi kulahleke elinye ilungu eliqavile laphana kwiMthende Hlabisamila Nkosazana uDumisile kaManana Mthalane. Izimo lezi ezifana lezi ziyafika-ke endimeni, ayijwayeleki, ayisoze futhi zajwayeleka. Bewumuntu onethalente elikhulu kakhulu umama kaManana, uyaziwa-ke lapho esasebenza noBuselaphi Xowa, naye wagcina ephumile wayokwandisa umsebenzi wakhe ngaphandle. Ebengakwazi ukuthi besaqhubeka yini besebenza bonke, kodwa-ke uNkosazana Buselaphi besejwayele ukucula yedwa, ubeze wahlonishwa ubizwa ngoDr Buselaphi. So asithembe ukuthi umndeni uzoduduzeka, iy'ngane ngoba nakho nobaba akasekho, okusho ukuthi impilo ikhanya iqala manje-ke izoba nzima kakhulu. Siyathemba ukuthi bazothola amandla kaNkulunkulu abagcine bekwazi ukubhekana nazo zonke izimo ey'velayo. Akubi khona-ke kuhle-ke ukuthi njalo endimeni kaMaskandi nanoma ngabe yiphi i-genre ukuthi lokhu kulahleka amaciko akhona elokhu esiphunyuka elokhu ehamba, ngoba lokho kuvula igebe elikhulu, kushiya isilonda esingapholi kwabanye abantu, especially emndenini, ey'nganeni, abazukulu, abalandeli nje abasuke bethanda umsebenzi walelo qembu lelo. Izinto ey'njengalezi asifisi ukuy'bona lokhu zenzeka, kodwa uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto emhlabeni. Uma uNkulunkulu ayikuhlelela indlela yakho ukuthi iyohamba ifike la, kusuke sekunjalo, usuyidlalile indima yakho, induku usuke usuyibekile ebandla ukuthi abantu bekubona ukuthi yini kade uyenza usaphila, nanokuthi-ke uzokhunjulwa ngani. Yikho lokho-ke engifisa abantu ukuthi bekucabange, bekufanise engqondweni ukuthi umculo uyaqhubeka. Siyathemba futhi ukuthi iqembu angeke life, liyoqhubeka lifanishine, kube nomuntu ozowubamba umsebenzi oqhubeka ngoba linomlando omkhulu kakhulu iqembu lithi Mthende. Kuningi elik-achivile, elikuzuzile, beline-competition enhle kabi lapha ney'ngane zoma bebedlala lapho Khosini, bebenomyalezo nangendlela nje abaduma ngayo kade becula ngayo. Yiyo eyamotivate abantu abaningi ukuthi begcine beze bengene endimeni kaMaskandi. So bayibekile-ke nabo induku ebandla. So bekuyilokho esifuna ukubika. Udaba oluphelele ngiyacabanga ukuthi abantu bazoluthola kulo Ilanga, bazobe sebefunda kabanzi. Okudlulisa lokho ukuthi nje umndeni sithi dudu, wehlala ungehlanga. Siyathemba futhi noma sekuyisikhathi sokuthi bemfihla umama, bemfihla kahle, nomsebenzi wokumbeka endaweni yokugcina nawo uhambe kahle. Kodwa-ke impilo iyaqhubeka, umculo wakho uzohlala uphile ey'nhliziyweni zethu. Abantu bamazi kakhulu abangakubo, ithanda benalo. Bekuyilokho nje sifuna ukudlulisa. Sele kahle, sodibana ividiyo elandelayo.